Sanibona nonke nibaphunga abageba awu madoda bakamdlokombani ubhejane ephuma esiqiwini. Nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva. Nina bengonyama, nina bezwe ephezulu. Ngiyabingelela ngumthandi wabantu Dr. Mnguni. Awisehlula amanye amadoda. Ngizothi namhlanje bafowethu nonke nani bodade wethu semkhankasweni wokulwa nobubha, semkhankasweni wokulwa nendlala, semkhankasweni wokuphuma ekuhluphekeni, semkhankasweni wokushintsha impilo yomndeni nempilo yekhaya, semkhankasweni wokuphila isimo esingcono. Manje ayisekho indlela yokwenza ngoba amathuba omsebenzi awasekho, namathenda omakhonjwa ngekhanda ontaba kayikhonjwa banikana bodwa. So zonke izinto lezi ezingenza ukuthi impilo isheshe azenzeki kalula futhi ayitholakali kalula. Ingakho kufunakala size inyanga sakhe uhlelo lokulungisa into ezokwenza ukuthi umuntu athole inhlanhla. Inhlanhla ke inhle ngento eyi-one, ayikhethi ibala lamuntu. Uma unento yenhlanhla nawe uyakwazi ukuphumelela. Ngisho ungadeleleka, ngisho ungamncane ngomzimba, ngisho ungamngakanani, ngisho ungazalwa umfazi ongathandwa, kodwa uma unenhlanhla unenhlanhla. Inhlanhla umuntu uyazalwa nayo bese iyavalwa abathile, bese iyavalwa izimo zomndeni, igcine inhlanhla ingalunganga. Kube khona izimo zasekhaya ezicindezelayo, ugcina ungakwazi ukuthola inhlanhla, uyikhombe iyoshona ukuthi awunayo inhlanhla, nakho kwenzeka kanje kanje. Lana kunento enginazo engingakhuluma ngazo eziningi ezithinta okuthile okwenza inhlanhla. Kodwa ke ngokukhula usuku nosuku nangokuhamba ngoba mina ngesingami ngiyalwela igama lami ukuthi lingafi, liphakame libe lihle, abantu ngibenzele baphumelele futhi akekho umuntu engithi mangimiselela into bese ngimbalekela. Cha, ngiyakwenzela into impendulo ngiyayifuna ukuthi kuhamba njani. Makuhamba kahle kulungile, mangahambi kahle sondela ngikwazi futhi ukuqhubeka ngikwenzele ngoba into engiyiphethe ngiyayithemba. So njengamanje ngizokhuluma ngemfisa. Imfisa igama langakithi lesithonga sithi imfisa, kodwa abantu besiZulu bathi incweba. So lento abanye bayayenza ingene la ibe yibhande, abanye bayayenza ibe sentanyeni, abanye bayayenza ibe la elokhuzeni okhalo. Ihlala la ukhalo, uyayigqoka, mawugqoka, mawulala uyayikhumula, mawudibana nomuntu wesifazane uyayikhumula, mawudibana nomuntu wesilisa uyayikhumula. Incweba ke leyo, kodwa sithi thina imfisa. Lento ke yenza ukuthi umuntu akwazi ukuphumelela ezimalini. Lento yenza ukuthi umuntu abe nozibuthe wento ezomenzela imali. Unebhizinisi, ufaka imfisa yakho, uyafika ebhizinisini, uyashuma umsebenzi. Awunalo ibhizinisi, udinga ukuthi ube nemali, unemfisa yemali. Le mfisa idonsa imali. Nigeria bayayenza ubone befaka umgexo kanti kunomuthi phakathi odonsa imali. Isikhathi esiningi amakhosi ayenzelwa lento ukuthi kunomgexo ofakwa amakhosi omuhle, uzuthi wena hayi muthi na umgexo, kanti kunento phakathi eqinisa lobu bukhosi okuyinto eyikhona nasendulo. Namanje uma kuzoba khona uzogcotshwa imeya noma kugcotshwa ini, uyobona bemfaka umgexo othile wobumeya. Leyanto lena yinto eyenziwayo vele, kodwa thina-ke siyakwazi ukuyishintsha sakhe indlela ukuthi umuntu abe nento ezomenza abe nodumo, ahlonipheke, athole imali, aphakameke aye phezulu. Ngoba lento ilwa nokuthi nawe ungalali ungatholanga, ungalali ungabalanga, noma bekuthiwa lokho kwenzeka yiphi indlela. Imfisa-ke ayinalo idlozi elimnyama, imfisa ayinalo idlozi elibi, ngoba ikhona into eyenzakala uthola ukuthi uzothatha umuntu osebenzayo, idlozi lakho bese liyawuchitha. Uthatha umuntu onamandla, idlozi lakho liwuchitha, ungakusebenzeli.
uthi wena yazi mina ngikhokhile ngawenza umuthi kodwa awungisebenzeli kanti idlozi lakho kokuyithola ukuthi wena uhambe kakhulu inyanga wahamba abantu bayakugcaba nobani uyakugcaba nobani uyakugcaba igcina lento isilwa lapha emzimbeni wakho igcina lento isilwa na isiyisibongo ngokwayo makufika umuthi la uma kufika umuthi emzimbeni wakho kuvuka le mithi lakho lokulo mzimba wakho igosho ithi sila so yonke lento leyo iyaphazamisa le ncweba ke iyakwazi ukuthi mawuyifakile ke bese ibambisana namadoda akuwe bese iyalwa ukubuyisela imali omunye uzoyifaka akalotsholiwe uma wayifaka le ncweba yamzolotshola uzoyifaka akasebenzi uzoqashwa uzoyifaka into zakhe sekuyabheda kodwa khona uzokwenza ukuthi abe right ngoba ufake le ncweba ithakiwe ke akuyona nje incweba nje abanye ke abangosomathuba abafike becuthe njengoba sikhuluma ngezinto lapha ku YouTube uzogijima umuntu ayothi hayi ngizokhuluma ngencweba nami ngiyayenza ayenze ngalendlela yakhe angawafaki lamakhuba lesinawo akuniki ugcine ungaboni umehluko ngiyacela njengoba lento uyizwa ngami ngiyikhuluma most ugijima uye kulabo siduma ngabanye uye kulabo somathuba bazodlala ngawo ubuye usuhlehla abantu abaningi ke laba ngibiza ngoma correction ngoba ekugcineni kosuku inyanga zonke uma seyihlulekile kuziwa kumina ngizokwenza so kuhle umsebenzi ngokuqala phansi hayi kwenza ama correction ukuthi ubani wahluleka nobani wahluleka bese ngilungisa so ke ngiyakwenza kalokho ngoba ngiphiwe angezokubalekela ngoba isiphiwo sami kodwa ngiyakuveza ukuthi kuhle ukuthi into mawuyidle ngomuntu noma umuntu ekuhlolele into wayibamba most ugijima ufuna ukwenza umuntu ongayihlolanga ngoba uzoyiphazamisa kodwa lo muntu oyihlolile into kumnandi ukuthi ayenze yena njengokubona kwakhe injalo ke impilo yalapha eminyangeni uzogcina ubona ngathi inyanga idlala ngabantu noma idlala ngawe kanti uwe uyaphambanisa uthatha into ongayizwanga kumuntu uthi akayenze uthatha umuntu ongakuqwashisanga ngento uthi ufuna ukwenzela omunye hayi lokutyelile bese uyaphambana nathi incweba enamakhuba lathile akhona azokwenza ukuthi impilo yakho ishintshe ngabe ufuna isikhundla ngabe niyawubanga umsebenzi ngabe ufuna lamathenda okuncintwana nawo kodwa uma unencweba angeke ungatholi lutho kokutholwayo nawe uzothola ngoba lento inebutha yenza ukuthi umuntu igama lakhe lingabi libi athole izinto ezitholwa abanye abantu umsombuluko wamaqiniso Thenjwe TV ngizobe ngikhona angiphuthi 2 Thenjwe comedian nakhona futhi silandele uzothola kuzoba uthando siumndeni owodwa ngicela ukuthi subscribe nakuye kuzoba uDr Mnguni TV subscribe bani ngoba ngibusy ngiyanifundisa izinto ezizokwenza ukuthi igama lenu libe lihle nani futhi ligezeke Nkosi emusa nibusise okungenzeki kubantu uMnguni kuyenzeka uNkulunkulu ahlale nani abe nomusa amen